Njengoba sekusondele isikhathi samaholide ephasika, umnyango wezokuthutha kuleli usuqalile ukulungiselela umkhankaso wawo waminyaka yonke wokuqinsekisa ukuphepha kwabagibeli nabavakashi emigwaqweni. Ukuzwa kabanzi ngomkhankaso wakulonyaka sizoxoxisana noLwazi-Lwaphesheya Khoza nokuyena okhulumela umnyango wezokuthutha kuzwelonke. Sikwamukele Lwazi, sibonge kakhulu ngokuthube nathi namhlanje mine indabeni. Ngiyabonga ukuthi ninginikele ithuba ukuze ngikwazi ukunichazisela ngeinhlelo esinazo njengoba sisondelene nesikhathi sephasika esizayo. Lwazi, siyazi ukuthi umnyango wezokuthutha ngalesi sikhathi ujwayele ukuba nemikhankaso yokugqugquzela ukuphepha emigwaqweni ngesikhathi sephasika. Ingabe yithini izinhlelo ngalomkhankaso kulonyaka? Umkhankaso wakulonyaka uzosungulwa ngqongqoshe ngomhla ka-31 March, which is uLesihlanu lo esiyakuwona. Kodwa amaphoyisa aseqalile ukuthi eziveze emigaqweni through police visibility initiatives. So we are seeing a greater deal of amaphoyisa emigaqweni, particularly traffic officials, to ensure ukuthi abantu bayazi ukuthi sivivile. We are ready and we are prepared for leli phasika esiza kulona. Siyazi nanokuthi leli phasika esiza kulona iphasika lokuqala following a season of lockdown, where people are going to be able ukuthi besuke beye eindaweni zabo zokukhonzela noma eindaweni zabo zokunxebeleka outside of travel restrictions. So siwuhulumeni siyimisele ekutheni sikwazi ukuvikela abashayeli kanye nabagibeli emigaqweni, njengoba sazi ukuthi inani labantu abazobe besebenzisa imigwaqo kule mpelasonto ezayo izothi ukunyuka kancane. Uphawulile ngodaba lo-lockdown ngoba phela ngonyaka odlule inombolo zeingozi emgwaqeni zinyukile kulandela ukuvulwa kwezwe njengoba zayi kade zehlile ngesikhathi se-lockdown. Ingabe nilindele imiphumela enjani kulonyaka ngokubheka isimo njengomnyango? Inani ley'moto esilibona emgwaqweni lithe ukunyuka by virtue, like I had said, of ukuthi there are no travel restrictions. So sizimisele ekutheni ingozi esike sayibona ngesikhathi sika-December ngamaholide asedlulile bezithe ukunyuka, kodwa ukulahleka kwemphefumulo yabantu ithe ukuncipha, and we then are saying ukuthi ingozi by virtue of the volumes of vehicles on our roads, we are experiencing them, but sithanda ukunxusa abashayeli ukuthi imphefumulo yabantu ayingapheleli emgaqweni kanye nokusebenzisana with law enforcement officials to ensure that we do preserve human lives as much as we can going into this Easter season. Sisebenzisana kakhulu with provincial governments as well as local governments, having studied isikhathi esazi ukuthi there's going to be greater volumes of traffic on what particular road. So siyazi ukuthi uLesine lo esiyakuwona kuleli viki elizayo uzoba nenani labantu abathe ukunyuka emgaqweni kanye nomsombuluko ozoba after iphasika. So we know that those are the days that are going to experience a great deal of cross-border, cross provinces travel. And we know that from then Friday right until Sunday, inani labantu lizobe liseyindaweni ehlukahlukene. So sisebenzisana sibambisene futhi kanye with provincial governments as well as local governments to ensure that where it is that commuters have moved into, National Department of Transport through the National Traffic Police can also attend to traffic matters there. Sigade inani labantu abashayela budedengu, abantu abashayela bephuza amanzi amponjwana, and also just to ensure the safety of all road users in various cities and in various areas that they have then commuted to enjoy the Easter season. Njengoba nje ukhuluma ngamanzi amponjwana, ingozini ezikhona ngesikhathi sephasika zingakanani ingozi eyidalwa isimo semigwaqo yakuleli uma ngabe iqhathaniswa nalezo eyidalwa amanzi amponjwana? Masithatha ukubheka by utilizing our Road Traffic Management Corporation statistics abasinikeza wona nyaka nonyaka. The major cause, so 87% of road carnage is witnessed as a result of human behavior. So human behavior, ukuyiphatha kwabashayeli emgaqweni, and that can comprise of ukushayela usuphuza amanzi amponjwana as well as ukushayela ngaphezu kwesivinini esivumelekile kuleyo ndawo uzobushayela kuyona, so nokushayela nje budedengu kwabashayeli emgaqweni. So 87% of road carnage is witnessed as a result of human behavior,
when looking at road infrastructure, sibheke inani elingango 6% that contributes to the road carnage that we are witnessing. So sibambisene kakhulu with the various road agencies to ensure ukuthi imigwaqo nayo iyaba sesimeni sokuthi abashayeli bangakwazi ukushayela impilo yabo ingabi sengcupheni. Iziphi ifundazo uhulumeni azoyibeka phambili kulo mkhankaso ejwayele ukuba nesibalo esiphezulu seyingozi? During ephasika, we look particularly at Limpopo, the Eastern Cape, as well as KwaZulu-Natal, because they have proven ukuthi babe nenani eliningana than other provinces in terms of commuters and road users in those various regions. Sibonga kakhulu kuLwazi-Lwaphesheya Khoza ebesixoxisana naye mayelana nalesi sikhathi esizayo sephasika kanye nesimo sezemigwaqo ezweni.